I'm so glad, children, that for today's Kids Live, we can meet in this beautiful garden. Ngiyajabula bantwana ukuthi namhlanje kwi-Kids Live singahlala sibe ndawonye kule ngadi le. And you can see we're not alone, Miss Wayeka and myself. We've got our friends with us. Njengoba ubona ukuthi asikho sodwa, khona abangani bethu abasivakashele. So here's Nonjabulo, Eleanor, Kayla, Ella, Andres, Jamie, and Zara. Njengoba bona yibona-ke abangani bethu laba. And I want to tell you the story of a little sparrow. Namhlanje ngifuna ukuxoxela indaba ngenyoni. Now, he was not like the other sparrows. He was always anxious and worrying. Le nyoni le yayingafani nezinye iy'nyoni, yona ihlale njalo ikhathazekile. He was part of a family with five sparrows. Le nyoni le yayihlala umndeni wayo babe bahlanu nje. And his brothers and sisters, they were always happy. Cheep, cheep, cheep. Abafowabo nodadewabo babejwayele benjalo bejabule, beyenza umsindo bejabule. Yeah, they chirped and they looked up in the tree, into the crown, to the blue sky. Babejabule sonke isikhathi bebuka phezulu esihlahleni bejabule. But this one little brother, he was always sad. He said, "Peep, peep." Hhayi kodwa yena lo wanjalo ekhathazekile ehlala ekhala njalo. Oh, he felt pity for himself. "I'm such a poor, anxious little sparrow." Wayehlala ey'dabukela ukuthi mina ngihlala ngiyinyoni nje ekhathazekile. But they were looked after well by their parents and they grew and grew. Kodwa abazali babo babebagada kahle bakhulu. But then he was worried. He was worried about the food. "Will I get enough to eat?" Njalo le nyoni yona yayikhathazekile ukuthi ukudla ngizothola ukudla okwanele lokhu kokudla. But his brothers and sisters, they never worried about the food. They knew mommy will look after them. Kodwa abafowabo nodadewabo babengakhathazekile, babazi ukuthi umama nobaba bazobanakekela. But the anxious little sparrow, he thought of his brothers and sisters. They are careless. Hayi yena le nyoni yayicabanga ubhuti wayo nosisi wayo ukuthi bona abanaki. And one day, when they were all in their nest waiting for something to eat, Ngolunye usuku khathi besedlekeni belinde okudliwayo, they heard the noise of flapping wings. Bezwa kukhona umsindo. Amaphiko. Amaphiko omsindo, yes. And you know what? It was Mommy Sparrow, and she had four fat, juicy caterpillars in her beak. Hawu kanti kwakumama wenyoni lo wayephethe ukudla singathi kubizwa ngokuthi mhlawumbe i-butterfly imisencane ama-caterpillar. And then, oh, cheep, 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 they were all happy, chirping that Mommy had arrived with such a good meal. Hhayi mhlawumbe babejabule kakhulu ngoba phela umama usefikile nokudla kumnandi. Well, I say everybody was happy, but there was somebody. He wasn't happy. He was worried. "Will I also get a chunk of this meal?" Kodwa bonke babejabule kodwa khona oyedwa wayengajabule wayethi mina ngizokuthola yini ukudla? Oh my. Despite his worrying, all the sparrows, the kids, they grew bigger and bigger and became round and fat. Hhayi kodwa noma ikhathazekile kanjalo bakhula baba ziy'dudla baba bahle. Yes, and even their feathers started growing. Futhi nje namaphiko abo akhula kanjalo. Well, they now dared to not only look over the nest, they always had even the courage to stand on the edge of the nest. Futhi manje babengabuki nje phezu kwesidleke kodwa babema futhi nasesidlekeni. And one day the one said, "Hey, I'll climb out of the nest and I'll sit on this branch here." Omunye wathi ngolunye usuku ngizophuma esidlekeni ngihlale kuleli gatsha. And whoop, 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 the others followed him and they Bonke all bamlandela. sat on the branch. Bonke bamlandele bahlala egatsheni. And as they were sitting there, Daddy Bird arrived, the sparrow, Kazi besahleli kanjalo ubaba wabo wafika. Because he said, "Children, the day has come where you must learn to fly." Wathi bantwana selifikile usuku lapho nizofunda khona ukuthi nindize. "Wow, we can learn to fly. Cheep, cheap, cheep, hooray!" They chirped. Bajabula ha sesiyakwazi ukundiza manje. Well, everybody was excited except for who? Eh? The little anxious sparrow. Ha bonke babejabule kodwa ngaphandle kwabani kwalo wayehlala ekhathazekile. Well, Daddy and Mommy Sparrow, they flew over to the fence there at the field. Hhayi-ke umama nobaba bandiza bahamba nje kwifensi yasekhaya. And then they called their children and said, "Now come, fly over, meet us here." Babiza futhi iy'ngane ukuthi wozani nizondiza nani, wozani nizohlala la. Yeah, and when they took off, they said, "It's amazing to fly. It's a wonderful feeling." Abajabula lapho bendiza ukuthi ha kuyisimanga kanje ukundiza. But the little brother, he was scared. He lifted one foot and the other foot, and he just didn't have the courage to fly. Kodwa lo mncane yena wayesaba kabi, waphakamisa unyawo olunye, waphakamisa nolunye unyawo, esaba ukundiza. But it happened while he was lifting one feet of the, he lost the balance and whoop, he fell off the branch. Kanti kuzokwenzeka ukuthi khathi ephakamisa unyawo lakhe wawa phu phansi. Yo, automatically he started moving his wings, flapping up and down. Futhi ngaleso sikhathi waqala wanyakazisa amaphiko akhe. And wow, he made it. He landed next to his mommy on the fence. Ngaleso sikhathi wakwazi ukufika kuma wakhe. See, Mommy bird said, "You can fly, you also made it." Uyabona kumama washo ukuthi nawe ungakwazi ukundiza. Well, spring passed, summer came. Hhayi-ke kwadlula intwasahlobo, kwakufika ihlobo. Now it was time for the bird children to learn how to find food, their own food. Manje kwase befunda ukuthi bekuthole kanjani ukudla kwabo. They had to learn in the trees to look for ants and worms on the ground and berries. Kwakuwukuthi badinga ukuthi bethole ey'hlahleni naphansi bathole ukudla. And they did not only learn to find food, they also learned to whistle. Futhi abafundanga nje ukuthi bethole ukudla nokushaya ikhwelo. Oh, how they liked to chirp. Yeah, it was like an orchestra. Babethanda ukwenza lowo msindo, babejabula kakhulu, kwakuwumculo omuhle. Everybody joined the choir, except Wonke umuntu ejabulele ikhwaya le kodwa oyedwa. except the little anxious sparrow. He worried again. Kodwa ngaphandle kwalo owayehlala ekhathazekile. He always worried. He said, "Oh, the world is so big and wide. I don't know. If I leave the nest, will I find the way back again?" Wayehlala ethi hawu ngeke umhlaba mkhulu kakhulu, ngizokwazi yini ukuthola idleke uma sengibuya? Well, evening came and Daddy said, "Now, let's have story time." Hhayi-ke kwafika ubusuku, ubaba wasethi manje asibe nesikhathi ngixoxele indaba. So the moon was already shining and they sat around Daddy and he told them the most beautiful stories. Hhayi-ke kwase phakathi ubona inyanga, ubaba waxoxela indaba enhle. And the children listened. He said, "You know, John, you've got a father in heaven. We've got a heavenly father." Wathi bantwana niyazi ninobaba wethu osezulwini. And he made everything, heaven and earth. Wenze konke umhlaba nezulu. He created you and me. Futhi udale mina nawe. Oh, it was wonderful to hear that. Kwakuyisimanga ukuzwa lokho. But look at the little worried sparrow. He didn't listen. He looked over the nest into the darkness and thought, "Oh, I hope there will not a cat will come and eat me." Kodwa leyo owayehlala ekhathazekile yena wayekhathazekile ukuthi ebuka ebumnyameni ukuthi hamba kuzoqhamuka ikati lingidle. So he worried. He didn't listen and eventually got so tired and he fell asleep. Akalalelanga, wayekhathazekile waze walala. Well, as the birdies grew, they could fly far further and further away. Khathi iy'nyoni zikhula zayikwazi manje ukundiza. And one day, the little sparrow decided, "I'll go and look for food in the field." Hhayi-ke le nyoni leyo yona yathi ngizohamba ngiyobheka ukudla. Because, Ngizohamba ngiyobheka ukudla ngiyitholele ukudla kwami. Because they had just harvested the corn, the wheat, and he thought, "I'm sure I'll find many, many corn." Phela wayebona lapho okusanda kuvunwa khona ukolweni, wabona ukuthi yena hhayi uzoyitholela ukolweni. While he was searching in the cut grass, Khathi sabheka etshanini obusikiwe. And children, while he was looking for corn, the sky all of a sudden became dark. Khathi sabheka ukolweni kwavele kwaba mnyama esibhakabhakeni. And when the bird looked up, oh, he got such a fright. Khathi ibuka inyoni phezulu yathuka kakhulu. There was a huge hawk coming down. Kwakhona ukebe omkhulu ozayo. So the little bird made himself as small as possible to try and hide. Hhayi-ke le nyoni encane yazenza yabancane kakhulu ukuthi izame ukucasha. He trembled, he almost had a heart attack. Yayisaba. Besaba kakhulu. And then, after a while, it was light again, and he looked up, and there he saw the hawk flying away. Isabuka kanjalo, kwavele kwakhanya manje esibhakabhakeni, yayubona unkembe undiza. But he was not caught by his claws. He had a little field mouse in his claws. Hawu, kodwa yayingabambanga nje iy'nyawo zakhe, kodwa yathola nje incane nje i-mouse phakathi la. Well, that was a terrible experience, but he survived it. Kodwa lokho kwakunzima kakhulu, kodwa wakwazi ukuthi aphunyuke. So summer passed, autumn came, and then it was winter time. Hhayi, ladlula ihlobo, kwaba ubusika. And he lived in that part of the world where there's a lot of snow in winter. Futhi uyazi ukuthi wayephila kule leyo ndawo kwakukhona khona lakhitheka kakhulu ebusika. Oh my. Another reason to worry. Oh, where will I find food now? Everywhere snow and the water's ice. Hayi. Oh. Manje wayesokwazi-ke ukuthi ekhalela ukuthi kokuthola kuphi ukudla manje ngoba sekukhithikile, akukho khona nje amaqhwa yonke indawo. But he just did what the other birds did. Yeah, they had to work a little harder. Manje kwakufanele kodwa yenze lokho ezinye iy'nyoni zakwenza, kodwa kwakudinga ukuthi manje zisebenze kahle. But they still found berries and corn and here and there a little of breadcrumbs. Babethola imvuthi yezinkwa, ama-berry nokolweni lapho nalapho. And they even discovered a little puddle that was not all ice. There was water they could drink from. Bathola namanzi amancane lapho kwakungekho khona iqhwa abakwazi ukuthi bephuze khona. Oh, and finally winter passed, that ice cold time, and spring arrived again. Hawe, wadlula ubusika, kwafika intwasahlobo. That's that beautiful time where the trees blossom. Futhi isikhathi esihle lapho iy'hlahla yiqhakaza khona. And then the Heavenly Father, He arranges everything. He said now He put a mommy bird together and a daddy sparrow, and He told them now they must go and build nests. Hhayi-ke, futhi ubaba wasesezulwini uyakwazi ukuhlanganisa izinto, wathola umama wenyoni nobaba wenyoni ukuthi behambe beyokwenza iy'dleke. But beep, beep, the sparrow said, probably I will not get a wife. Hhayi-ke, wayesekhala-ke lo ukuthi mina mhlawumbe ngeke ngimthole umakoti. But of course he did. The Heavenly Father arranges everything. But then he was worried, but where will we build our nest? Hhayi-ke, yena usekhathazekile ukuthi so uthatha, ngoba phela uNkulunkulu uyena ohleli izinto, so thathaphi isidleke sethu? But his cute wife said, just look over there, there's that apple tree. Umakoti wakhe athi, buka lapha, khona isihlahla sama-aphula. Oh, he said, I'm sure somebody else has taken that tree and they're building a nest there. Wakhathazeka ukuthi awu, ngiyathemba khona omunye usethathile lokhu futhi wakhanda isidleke. But no, they went there and there was nobody, so they could build a beautiful nest in that apple tree. Baya lapho, kwakho kungekho muntu, futhi bakwazi esihlahleni sama-aphula ukukhanda isidleke. You know what? After some time, there were four eggs in that nest. Futhi sekudlula isikhathi, kwaba khona amaqanda amane kuleso sidleke. Now you would think now they are happy, huh? Daddy bird will be happy, but no, he worried now again about a cat coming, eating his wife and the eggs. Kodwa nanicabanga ukuthi hayi, mhlampe-ke manje uzojabula-ke ubaba lo, kodwa lutho, waye ekhathazeka ukuthi mhlawumbe uzofika ikati lidle amaqanda nomakoti wakhe. Oh, and he worried, will I get enough food to keep them alive? Ngizokuthola yini ukudla ukuthi bephile? And one day he heard, woo hoo, woo, woo hoo, woo. Ngolunye usuku wezwa umsindo ukukhalisa komsikhova. Which bird chirps like that? Yeah, Jenny. A dove, yes. Awu, kanti kuzoqhamuka i-dove, ngathi ikhwezi kanje. That soft, kind voice. And she lived in the next tree. Ijuba njalo, ijuba likhala kamnandi. And she came to the sparrow and said, I've never seen such a miserable, unhappy sparrow. Wafika wasethi, angaze ngibone inyoni ekhathazeke kanje. What's wrong? What's worrying you? Yini ekukhathazayo? Oh, he said, there are so many things I worry about. Akuningi okungikhathazayo. And then a big tear rolled down his cheek and dropped on his feet. Wakhala, kwangehla ngisho unyembezi lawela ey'nyaweni zakhe. Ooh, the dove said, Hhayi, ijuba lalokhu likhuluma kanjalo. Now, don't you know anything about our Father in heaven? Awazi yini ngobaba wethu osezulwini? Have your parents not told you about our Heavenly Father? Abazali bakho abasekutshena yini ngobaba wethu osezulwini? Yes, they did. But no, I don't know. Angazi uba ngitshela yini. Yeah, I had too many worries. I couldn't listen. I didn't have time to listen because I worried about my life. Angikwazanga ukulalela ngoba sonke isikhathi ngakhathazeka ngempilo yami. But please tell me about that wonderful Heavenly Father. Kodwa ngicela ungitshele ngobaba wethu osezulwini. Hoo, hoo, hoo. The dove did that gladly, and they flew together to the nest of Daddy and Mommy Sparrow. Hhayi-ke bandiza ndawonye wathi ngizokutshela ngayo lisho njalo ijuba bahamba baya esidlekeni sikamama nobaba. And then the dove asked the birds, "Were you ever hungry?" Ijuba labuza inyoni ukuthi wakwalamba. They said, "We always had enough food." Wathi njalo sihlale sinokudla. So they worried for nothing. So babekhathazeka into ewubala. So eventually the bird listened, the sparrow listened to these wonderful stories. Hhayi kodwa ekugcineni-ke yalalela le nyoni ilalela lezi ndaba ezinhle. And you know what? His face was not like that anymore. He had a smile on his beak. Kodwa ekugcineni akabanga umuntu okhathazekile wajabula kakhulu. Sorry. You must look at the birds whether they can smile, eh? Kufanele nibuke iy'nyoni ukuthi ziyamamatheka yini. Well, they were happy. And then the next day they heard a noise. Tick, tick, tick. Ngolunye usuku bezwa umsindo bejabule kanjani bezwa umsindo tick, tick, tick. What was that? Was their enemy coming? Babuka ukuthi yini leyo khona into ezayo yini? No. This noise came from the eggs. Hawu kanti umsindo lo uqhamuka kulamaqanda lawo. Tick, tick, tick. Wenza lo msindo tick tick tick. It was the baby birds knocking at the eggshell. "We want to come out. We're big enough now." Kanti kwakuyinyoni lezi ey'ncane zinqonqoza zifuna ukuphuma eqandeni. Hey, Mommy Sparrow was happy. She said, "It's our babies. They're ready to hatch." Hawu umama wajabula ukuthi iy'ngane zethu efuna ukuphuma. Well, all sorrows were gone. Daddy Sparrow, he flew up high up in the sky. Hawu kwakuse kuphele konke ukukhathazeka ubaba lo wandiza phezulu esibhakabhakeni. He didn't have any worries anymore. Wayengakhathazekile manje. Why not? Because he knew, "I've got a Father in heaven that will care for us, for me, for my wife, for my children." Ngoba wayazi ukuthi unobaba wasezulwini ozosinakekela sonke. So his heart was full of joy. Futhi inhliziyo yakhe yayinokujabula. Children, the Lord Jesus told the people a lot about his Father in heaven and that we mustn't worry. Futhi unkosi uJesu bantwana wawutshena bonke abantu kaningi ukuthi ubaba wakhe osezulwini futhi la singakhathazeki. And he used the example of the birds. Futhi wenza isibonelo ngenyoni. I read one verse to you, Matthew chapter 6, verse 26. Sizofunda nje ivesi elilodwa uMateyu 6 verse 26. This was the Sermon on the Mountain where Jesus spoke to many people. Le intshumayelo yasentabeni. He said, "Look at the birds of the air." Lithi bukani izinyoni zezulu. They do not sow or reap ukuthi azihlwanyeli azivuni or store away in barns, azibekeli ezinqolobaleni and yet your heavenly Father feeds them. Nokho uyihlo wasezulwini uyazondla. And then he said to the people, "Are you not much more valuable than them, the birds?" Nina kanizidluli kakhulu na? Isn't it? If God can look after birds like that, uma uNkulunkulu enakekela iy'nyoni, how much more will He look after us? Thina engasinakekela kangakanani? And for Him, we are much more valuable than birds. Thina sibakhulu kakhulu kunezinyoni. Now, children, when you see your mommy worried, help her, tell her about the Heavenly Father. Uma ubona umama mhlawumbe ekhathazekile mtshene ngobaba wethu osezulwini. Or when your daddy carries heavy burdens, mhlawumbe ubaba ethwele umthwalo omkhulu, help him and tell him about the birds and the Father in heaven, how He looks after them. Mtshene ngey'nyoni ubaba wasezulwini ukuthi uyinakekela kanjani. Or if Granny is worried, downcast because of her pain, tell her maybe she's forgotten about the Heavenly Father. Mhlawumbe ugogo mhlawumbe ukhathazeke umhlane ubuhlungu mtshene ngobaba wakho osezulwini. Now, I see, Nonjabulo, you've got your Bible here. Ngiyabona Nonjabulo unebhayibheli lakhe. Can you read for us? Do you know any verse about the sparrows in the Bible? He listened. Uzosifundela kuNonjabulo. Where will you read from? I will read from Matthew 11, verse 29 to 31. Okay. What is the price of two sparrows, one copper coin? But not a single sparrow can fall to the ground without your Father knowing it. And the very hairs on your head are all numbered. So don't be afraid. You are more valuable to God than a whole flock of sparrows. Thank you, Nonjabulo. Hayi, uNonjabulo sifundele lapha kuLuke u11 uverse 29 kuya ku31. Uthi Sorry, it's Matthew oh 10. Matthew 10. Sorry, mina ngididekile uMateyu weshumi uverse 29 kuya ku31. Siyasiza ukuthi kufundeka kanjani khona. Akuthengwa yini imizwilili emibili ngedibilishi na? Kepha akuyikuwa phansi namunye kuyo ngaphandle kukaYise. Kodwa kini zibaliwe nezinwele zonke zekhanda lenu. Ngakho maningesabi, nina niyayidlula imizwilili eminingi. Okay, children, that's the end now of today's Kids Life, and I'll ask Miss Wayega to pray with us. Asithandazeni, bantwana. Nkosi Jesu, siyabonga kakhulu ngalo myalezo wethu. We thank you, Lord Jesus, for your wonderful advice. Ukuthi singakhathazeki nangalutho. We don't have to be worried about anything in life Ngoba uwazi konke ngathi. Because you know everything about us. Ugade izinyoni, thina sibaleke kakhulu nezihle. And you look after the birds, even the birds, and to you we are much more precious and valuable than birds. Siyacela usisize lapho safanele kwesaba ukuthi sikulethe kuwena, Nkosi Jesu. And Lord Jesus, help us where the devil comes and wants to make us scared and that we worried, that we bring our worries and sorrows to you. Siyacela ube nalo mngane osekhaya uyigcine, Nkosi Jesu. And please be with each child, also the children at home, and keep them. Amen. Amen.